Ngqo ukuthi ungubani. So ke namhlanje sithe ke asihlale nendlovukazi yomsakazo uLady D. Ke sizozwa ukuthi ungubani uDK, uzalwa kuphi, uzalwa umabani kanye nobani, ufunde phi uDK. Ngabe ubekade efisa ukuba umsakazi impilo yakhe yonke noma yinto nje aqondana nayo? Cabanga ukuthi njengomsakazi, Lady D, uzokwazi ukuyiphendula yonke le mibuzo ngokulandelana kwayo. Asiqale kuzalweni kwakho. Okay, uLady wazalwa uMadludla. Intokazi yasemishini kwaMaphumulo, emthola ke kubaba uChiliza, isiwengu nje othi musibuca uthi ibhulumane. Kusabhusumanyana kanti lutho, insizwa yasemthwalume kaMgayi, lapha sesikoleni uGobume la impela baba ephuma khona. Kodwa ngokusebenza ke basuka ke base beya eClermont. Ubaba kule nhlobo eyihamba ke impela njengoba ngisho ukuthi ishoshovu nje kwezo yabo kwezobunsizwa. Kanti ke uma wayisukela nje ekhaya le impela, njengoba ngisho nje eMaphumulo, wafika ke wayofunda eManzimtoti, wayisiqenqe kusekhona ekuthiwa imfundazwe, ungazi lutho ke kuthe khuhle isukela emafamu. Angazi ke insizwa yathandani, kodwa yamlandela khona le mpela emagcekeni esikole, kwazi kwabo uyagoba uphondo. Kodwa ngoba eyimisela ukufunda, wafunda waba uthisha, wamshada futhi ukuthi wayebona, uyazi ukuthi khona ukuthi ubona ukuthi lo angalivusa ikhaya lasekhaya. Kanti ikhathi esiphila kuzona izikhathi zayingavumi ukuthi uhlale nje, izikole azikho, lento esekuthiwa amathuba emisebenzi ayekho kade yaqala, kwasho ukuthi izikole akasitholi isikole. Wahamba kuma ufundisa kude, ngasala ngikhuliswa ugogo uMantuli. Ugogo kuthiwa wayesithanda le ndlela nodadewethu, wayesigxisha, wayengigxisha uphalisha ugogo. Kuthiwa uyayibona into okuthiwa ikwashiorkor, usudla impuphu yodwa. Mina ngiyayazi kwashiorkor noma ngisemncane. Ngani ugogo oba manje akanayo imali abhontshisi, akanayo imali enyama, wazi nje mase Akekho ngilambile agcwalisa isisu ngephalishi Oh, leli. Bakithi. Eyayizwa ke lonto. So uhambe nini ugogo, ngoba ngiyezwa ukuthi okuningi wawuxoxelwa ngaye? Hey, ugogo, kukhona ugogo ozala uma uMamchunu. Uyena engimficile, sakhula ngizokutshela ngaye. Kodwa lo zala ubaba ngimpela impela njengoba ngithi khumbula kahle, angimkhumbuli ngisho, ngoba makuchazwa ngokushona kwakhe sesiseClermont. Kusho ukuthi intokazi yaka umphemba akagulanga, kodwa nje kuthiwa nje wakhumbula ukuthi hayi khona naku sekonakala, wathatha ucansi nazi lezi ingane phezulu, kodwa udadewethu wayelele phezulu embhedeni, wafika wayithulela. Shuthi kwakhona okwathi angikwazi ukuthula eduze kwengane, angithathe ngiyehle embhedeni ngiyishiye khona bese ngiyihambela. Uyabona ukuthi angibonanga. Yena lo wayesikhulisa yena. Bese kuthi ke uMamchunu, intokazi yaseshowe eyayimhlophe ishe ngeyinwele ifika lapha, yabo, umuthi engathi uyoshona ezansi phela nje yemathuba nezikhathi siphuma kuzona nako konke okwakwenzeka. Ugogo wathi uma umbona ucabanga ukuthi ungamnika ipeni, kanti akwazi ngisho ukulibamba. Oh, bakithi. Angisakhuluma ukubhala ke. Oh, Nkosi Kodwa yami. ubuhlakana babukuyena babudlula ukwenza. Uyena kugogo angehla ngenyuka naye ke mefu umuntu ozomthengela isinefu sakhe, idosha leyaziwa ukuthi uzoqhamuka nami, yayize lonto. Gogo ngingahlala kakhulu naye, uzala uma sasa uhlala ka K, lapha kaNgcoya kadade bama la iseshadele khona. Ngani obumama nje usehlukene nomyeni, sesihamba sihlala, ngiyakwazi ukuthi kusho ukuthini ukuhlukanisa kwabazali. Ngimuzwa umuntu esaqala ukukhuluma ukuthi hawu, nansi lempilo esayiphila. Awe. Yaba nemthelela emihle, yaba nemthelela eminye engemihle ezimpilweni zethu nodadewethu. Yenza umama waba nesandla esiqinile sokwesaba ukuthi mangabe ngasokonakala kuzothi uhlulekile. Kodwa futhi anemthelela emihle yokuthi sibone bonke lezicukuthwane ezihamba noma bekhuluma isiNgisi esiningi, satheleleka, sahalela nathi ukuthi ngathi singaba yibona. Wow. So uma kwathi mangabe sebehlukene nobaba, naqhubeka nahlala noma? Uyabona, mangakutshela imisebenzi ekhulunywa umuntu, makuthiwa umuntu uyaphuza, makuthiwa umuntu unabangani abangavusani, makuthiwa umuntu noma bekuthiwa kuhlushe kwangakubo kodwa angathandi uqeda isikole, ngikwazi konke lokho mangibuka isithombe sika baba wethu wayesithanda. Kodwa kuwusho ukuthi nje manje kuntekentenga ngasendaweni yokuziphatha kuko konke lokho engikubalayo, efisa ukungena Unale weakness. Efisa ukungena nomholo ekhaya, kodwa bazomela omama baseyila ey'ndaweni lezi zokucima ukoma, bamphuca, uyofika engaphethela ukuthi kosinda lo thofolax awufake ngapha ephaketheni okadadewethu owami ngala masiqhamuka nje sigijime sekuyena. Nkosi yami. Masuthi etafuleni sebemphuce konke, enenhliziyo enhle, kodwa izinto zomhlaba kwacaca ukuthi ukuze le ingane uma ukwazi ukuyikhulisa. Okay. Ya, umuntu nomuntu unohambo lwakhe. Ngicabanga ukuthi Lady D, njengoba ukukhuluma nje njengamanje, miningi imindeni mhlawumbe eminye othola ukuthi sabhekene naso leso simo and bayakhuleka ukuthi kwangathi ngelinye ilanga angashintsha umzali wami, kwangathi ngelinye ilanga angashintsha umyeni wami, angashintsha unkosikazi wami, ngoba akusho ukuthi abantu besilisa kuphela baba naleyo weakness leyo, kodwa nabo abesifazane bayaba nabo kwesinye isikhathi and siyabakhulekisa futhi nabo. Asihambe ke DK, siyokuthola ke manje ngenkathi usungena ke ezikoleni zamabanga athe 22. Imibuzo eminingi esolimini lwabalaleli abaningi ithi, ngabe vele ukuba umsakazi kwakuyinto oyifisayo? So ngifuna ukukubheka ngalesikhathi ke usungena emabangeni aphakeme, ukuthi ubheke phi nempilo. Hey, angiqale mawuthi aphakeme, mhlawumbe angiqale secondary. Ngesizathu sokuthi uma wayewuthisha, imisebenzi kuthiwa baphiphitha, ingekho imisebenzi e straight straight straight. Wayefika angene kulesikole, kusho ukuthi uphela 3 months, abuye kade uyoteta, sewuphelile umsebenzi, sithuthe sekolandelayo, ayobambela omunye okhulelwe noma ohambile ogulayo. Sifike siqala omakhelwane abasha. Ukufike khona umfana wendawo, kuthiwa nje onijaha noze nofika esikoleni, sishintshe izikole. Thina saqala ukufunda Sikhumbuzo kwa C, saye eBuyani kwa E, sasuka eBuyani ka E saye eSekelani kwa N, sasuka eSekelani ka N saye Kwazini. Sasu angithi sihamba noma uhambe ethutha, kuphela isikole, kuphela umsebenzi, kuphela yonke into. Uma ungakhuluma, sisuke ka le ka M siye Kwazini ngenyawo, into ohamba angazi ama-hour angaka ekuseni nantambama, ukuze kwazi ukuthi siphile. Incane imali eholayo, sibabili esikhulisa lapho. Ubaba usele yedwa, waphela indlu yasekhaya. Manje niyafika nizombheka ubaba, nimshiyele ukudla, igrosa, nishiye mhlawumbe nejacket entsha. Niyafika khona ijacket yomuntu engamazi nje, eguge, akho lutho, wardrobe, ukudla kho ngisho, ulele phezu kombhede. Niqale phansi, sibuye futhi sifice isimo esifana naleso. So kukho ukuthi sasingakhalela ngakubaba umazi imnetha ngala. So ngamanye amazwi, anibanga nendawo ekukhuleni kwenu la owathi khona, ayingenanti ikhaya, ngihleli la manje at least iminyaka emihlanu? Cha, sasifike sihlale, kuthiwa nje la kadani nali cottage lasesikoleni, bampote, bampimpe ukuthi uhlala nezingane, ufune izingane cottage, nixoshwe. Kuzama omunye athi woza ngalana, sizongena ngathi sibathathu, uhlale la. Awu, nakhona mase simpintshiwe, esehamba futhi, sawuqeda uMlazi. Wow, okay, ngena ke manje enyuvesi. Ungena ufunda kuyiphi inyuvesi? Imaphi amaphupho nawo? Iliphi iphupho liphethe ngesandla? Angazi noma isimo engangiphila kusona enisasenza ukuthi iy'ngane zonke uma uyibuza ufuna ukuba yini, babekutshela manje. Mina wakuya ngokuthi ngikuphi ngaleso sikhathi. Ngelinye ilanga uzofica ngifuna ukuba yi-librarian, ngoba kade ngihleli khona, ngabona i-librarian ifake ibuko zamehlo, kune-echo, kune-aircon. Kuthi niye nje usuyigqoka nje ibuko zamehlo? Hayi, angisazi, ngangizikhalela. Hayi bo, ngelinye ilanga sengifuna ukuba yi-social worker, ngoba ngibonile ukusebenza kwabo ngendlela ethile, ngesimo esithile, ngoba abangani engangiba nabo kwakuwabangani abaxubile, omakhelwane abangigadayo. Umama wayethanda ukucula, sinodadewethu sihlale basigade, sihambe nohlala bani, asithathwe sesilele uma esebuya kocula, okwakumsiza naye uzaxhumana nabantu kumazwi kaZulu. Ayike ngivuka, masivuka nje mhlawumbe ngiyabona ukuthi awu, engathi hayi, sengifuna ukuba uthisha, nanguthisha omuhle oyisibonelo esihle. So ke kusho ukuthi ngafunda oHlange, iqale lapho Ohlange, ukuthi iyaphi, iya e-university. I-university akuyonto engagxila kuyona ngoba imali ayibangabikho ngaze ngaqeda. Yize ngangena e-university ngoba sengishadile, so anginalo iphupho elifana nezinye iy'ngane lokuthi uma ngiqeda la umatric ngiye e-university. Kwafanele uma ngiqeda lapho ngiyosebenza ngoba sekuyaphuthuma. Mase kuphuthuma kusho oHlange, kodwa ngafika la ngabona izingane eziqhamuke endaweni ezahlukene. Kwasho ukuthi ngisiqengqe kwezemfundo nami. Sasinabo Phumzile Mlambo, yabona ilo nhlobo, kodwa ngithi ngiyabheka ukuthi labantu ngoba kuwe kukahle nje. Kodwa kusho ukuthi izingane ayikhethi ngaleyo ndlela, zifuna umuntu ngokuthi unjani. Kusho ukuthi kwangivula amehlo ke, kodwa kwasho ukuthi ayikho imali. Ngahamba ngaze ngaqala mina ukufunda ongoye ngoba sengisebenza, sengiwunesi. Usukwazi ukuthi ukuthi uzifundise wena. Okuhle okwenzeka nje, ngagqugquzela umyeni wami, waqala phansi olanda isitifiketi sakhe, isitifiketi samatikuletsheni, ngoba kuba benamabhizinisi, ebhizinisi namabhizinisi. Sisaya lapho kubukhosi, asikafiki kubukhosi, asikamazi, anikahlangani nobukhosi. Asikahlangana, yebo. Wow, mlelo Khozi FM, sihleli naye uLady D, silaleleke uhambo lwakhe namhlanje. Ngiyacabanga ukuthi nobani nobani obekade emlindele useyasho ukuthi awu, ngamazi kabusha ke manje, ngasazi kabusha isiphithiphithi, ngamazi kabusha uSister Benji. Ngamazi kabusha unsuku kazifani, maningi lamagama umbiza noma ngaliphi ofisa ukumbiza ngalo ngalelo langa, kodwa ke wonke angawakha ke. Kodwa uyabatshela leli mathanda kanjani ukuthi sibuye sikhuluma ezinye indaba simashilazi. Bayalazi uthando lwakho. And enye into engithanda bale bokhozi ba understand ukuthi lapha mengakhulumanga ngathi uxakekile uncelisa amawele, mahostela ba understand, amashilazi, amajukujuku, amahostela. Eyibo. Sekunale team entsha ke le ye tea time. Bathi asiphume, silala sikhona namhlanje. Ima usakhuluma ngothando, ngikhumbula indlela babesithanda ngayo olavane phela. Khumbula uLinda bemthatha bemqula. Angisho abantu abanithanda nonke abantu ke. Uzanele, umbokazi, uMazethe. Hayibo, ayi ephezulu esicongweni, kanti khona oyedwa nje oyihluphekela wamkhumula icathulo, wahambe asafake icathulo. Seyisho uthando luba yinhlobonhlobo. Kanti nje uzothola ukuthi wayifuna icathulo zale ndasibili ethi nje souvenir, mhlawumbe zeSamsung zifrenyiwe ekhanda wena thizeni. Sehamba ngenyawo. Wow, no, uthando labantu ngempela liyathobisa uma ngabe ke usulibona. Wow, so DK, ngiyazi ukuthi sigxumile sana laphayana, sesiyongena kwaKhoza, kodwa sikahlangani naye. So uhlangana nini nale nsizwa yakakhoza? Ikunqoba kanjani? Ngoba mangikubheka nje, hey, athi uyilentokazi, hayi, kadulisa ukuthi yake ihambe impela insizwa lokhu iza nje, iza nje. Yazi nami mhlambe ngiyafana noSibongi. USibongi uhlulekile kwakha kahle hle ibongo. Ngisazomhlanganisela. Ngimhlanga bese ngithi uzimdola asihlanganisele bezami nami. Nomhlangane M1 nje sihlanganisa. Yabona lapho kusigiya ngengo. Thembe seshaya ngasho athi okay. Asithole kube ne workshop encanyana. Ngiyazi ukuthi ngistimele sasa le form, isitimela sempesheni sangishiya. Oh, okay. Soze sibuye songilanda, songifice la sangishiya khona. Ngasho ayisona, yabo, isitimela sempesheni. Kwathi kuthiwa sesihambile, so ningangibuze koze kubuye sona eplatform. Nase pesheni iqobu nje. Yabona sibonge wena ke umuntu ngizomtshela, ngimtshele zakhe. Okay, uthini? Nihlangana nini nobabukhozi? Ye, ubabukhoza kwenze kanjena. Uma kumazi kaZulu. Intokazi yayisithanda kangaka. Umazi kaZulu wayecula, uthola ukuthi ucula nje uVic nje obemncane kangaka, kodwa wayekhona kumazi kaZulu. Kwangazi kwenzeka kanjani ukuthi wathi masefika. So amazi kaZulu kwakuyiqembu lomculo langaleso sikhathi. Nelemkhwenenezo. Angazi kwenzeka kanjani ukuthi khona lapho besoba khona noShobane kaMangede. Thina sisakhula. Angazi noma ilabangani bakhe uma babeyabasakazi osiswini nobani kwabakuhamba ndawonye bonke. Ababe sebelazi usizi lwama. Ovela uma ukhule ekusona lesi space. Yebo, uma unento nje angithelele ngazo ukuthanda ingubo, ukuba no uyivikela, kusho ukuthi bamtshela uKE ukuthi nangu umama ohluphekayo. Hey, usizi lwakhe lwaziwe wonke umuntu. Ngezwe nje sekuthiwa makuvalwa izikole sinodadewethu sizohamba siyobamba amatoho esitolo ka-East kaShobane kaMangede. Makuvalwa izikole, kanti ubabukhoza kwisitolo esiwu next door yihlobo zakhe. Hola. Ngiqhubeke. Yahlangana idabuli ya. Ngiphela lapha. Aw DK. Hawu. Ya. Ehe, asiboneke lesi simomondi esimhlophe qwa. Simdukeleke, sihambe siyofunda ohlange ke, simdukeleke. Kodwa useyibikile. Hayibo, ungasho nje, babukhoza wangishela isingisi ngamwa uxakweni. Kanti angazi weca mhlawumbe angisazi nesizwe. Ngoba beyiclown. Hey wa, hey wa bhidilisha. Kodwa ke impilo iyaqhubeka lapho. Yeah. Oh, so wayitshela ukuthi isiZulu asivuki. Angazi, yazi namanje akangitsheli. Kungenzeka. Ayi, wathi ukushaya isingisi impela. Ethi uyathatha. Kwasho ukuthi nami angizwile, ngile hlobo esinje, kodwa itaxi yoqhamuka nini uma uzongishaya. Kodwa ke kukhona into ekuthiwa umuntu ubambo lakho. Yes, nahamba ke, nahamba nobabukhoza. Ni decide nini ukuthi ke hayi ke seliyahlangana ke manje ucu, sesingalibopha nelikasofa silahlane? Lento kuhamba sihlala yonke indawo. Wagcina ethole ngomunye umngani wakhe owaye umngani kadadewethu ukuthi sebahlala ka M lapho. Wasifuna wasithola kuwa ama holiday. Waloke sivakashela ke ngoba lo mngani udadewethu naye wayengena kithi ejwayelekile, ake kusho. So nawe usengena ngaye. Wangena ngenxeba kwazi kwathi hayibo, uma engekho umathi uphi lengane manje namhlanje, angithi yabona, kodwa kungekho lutho. Mase ngibuyele esikoleni kohlangeke, uyazi kwakusabhala imblivana ke, awangijikela umuntu wabuyela kokudala. Hayi, nami ke ngathi hayi. Yagcina ithamba inhliziyo. Sekuyisono phela manje. Yeah, ufunani futhi olunye wangibheka? Hawu DK, asikafiki Yini? emshadweni. Oh. Hawu. Wemlaleli lapha ekhaya, ninjani, niyaphila bodali? Ngibalela lo mbuzo, nisaphila ekhaya? Imuphi unyaka konje? Thina sashada, hey, 1980 November 29. Oh wow, so that's your anniversary, November Yes, 29. Yes, kusho ukuthi ke hayi, kwaba naloko kwazwana, ngihambe ngesikoleni, ngibe ngiyofunda ohlange, esaba uma ukuthi kuzothiwa khona ofikile ezongivakashela, aphathisa abezayo. Ngithi uyabona ngoba nganjiswa ushobana esikoleni. So manje kunaloko ukuthi nje kunamehlwana angibhekile, yabona nje, ukuthi umama engasezwe ukuthi khona osengivakashela. Hawu, kusho ukuthi ke kwahamba kwahamba. Hey, ngiyakhumbula ngokuhlupheka, sasisebenza ka sales house noma ka BG makuvalwa inkole nodadewethu, sengiyekile Ngibamba kashoba amatoho. noba sesikhulile phela manje, sekufanele ukuthi imali ukuze ihlangane, kuphuma imali esicathulo, upholishi, i-drink masubuyela esikoleni, simbambise uma, uyabona. So kusho ukuthi usuyakwazi ukuthi ugibele isitimela, nangu sekulinde eplatform, bese kulo eqhubeka kanjalo. Ngikhumbula kahle ukuthi kwaba isikhathi eside impela, iminyaka yazaba yisithupha, kukuhle nje, kudelile, sengikhulile nami. Manje ukuze sishade, usho ukuthi ubambo nje oba wathumela impela abakhongi ekhaya, indlela aphoxeka ngayo uma ethi anayo nje ingane yokushada nje. Oh, bakithi. Waduma ke wakaya, waba yinsini. Oh, bakithi. Yazi uba ihlaya endaweni ukuthi uxoshiwe, kodwa uma umuntu ewubambo lakho uphinda abuye. Oh, yes. Sashada ke, kodwa kwaba umshado omuhle, uma wemthanda njengendodana, yabona, kwakunaleyo nto uma kusuka kudala ukuthi le indodana yami, uyayibona, kodwa kwasho ukuthi hayibo, iqiniso lithi anihlobene, lobuhle umabona kubina nabanye abantu bayabona, sengisho bokuyiphatha nani nani. Sithathe ke DK, uyosibeka emsebenzini wakho wobuhlengikazi. Ufika kanjani kube nomhlengikazi? Yili phakethe njalo konke kwami mina Kwakuncike kakhulu ephaketheni. Ephaketheni, ngaphandle kokhozi, ngaphandle kokhozi, kodwa konke kwami kwakuncike kakhulu ekutheni indlala ibhokile. So kusho ukuthi bese ngifunda ke, ngiphase ke, uma lapha ngithi naye uyaqhubeka uyafunda. Wayesefundisa kombumbulu uma ushone, esefundise eUnisa, se nayo yonke Ngiyakhumbula inhlobo impela yomaso siyoyifihla omaqhuzu intokazi nama-salvation, yeah. So kusho ukuthi kwacaca ukuthi kulambekile, sahamba ngofundisa, ngiqeda nje umatric, ngingatholi ukuthi ngiyoba unesi, engakatholi ukuthi ngiyaphi, ngayithola ibhasari, ibhasari yangagcwalisa ukudla nempahla, ngayeka ukuthi ngiyoyenza librarian. Kwasuka udlamo ngoye kwayinqabo 76, ngathi breaker, ngawufundisa eMlazi. Mase ngisemlazi kanti kuzobe kuvuselela into ukuthi hayibo, uma ungaholi angeke sikwazi ukwenza, so mase singaholi silekelela uma ayiphumi lento esifuna ukuba yizona. So kwafanele ngipheke into engiyiphupho nje engayicabanga, ngayikhansela, ngase ngiyongena ka nursing. Ngingafika nganenhlanhla, ngathola ukuthi ngibizwe King Edward. Ngafika la ngifika khona nje, ngangifike ngijabule, ngisebenze yonke into, ngenze konke okusemandleni ngoba imuva ngiyalazi la njalo. Ngaqala ke nganursing, kusho ngisebenza, ngihlala khona ngaphakathi, kodwa ngihole ekhaya, ngilekelele ekhaya, uyabo. Mase ngifika nursing esengiba, kusho ukuthi uNkulunkulu wayethi kumina, olwakho uhamba luzuhlelo wena, olwakho uhambo ngizolutswinya la ngilitswinya khona ukuze kuvuleke le ndlela okufanele ivuleke. Yebo, isiqenqo uyakwazi ukuyicabanga lo dedela mina ke makuza ngasohambeni lwakho, uyayibona leyo nto, nakuze ukushada yini yini, dedela mina. Ngangingakashadi ke lapho, ngisesabamba siyeka nodadewethu ukufunda. Kusho ukuthi uJehova wathi ngizokuyisa la usaba khona igazi, ulisaba kangaka nje, kodwa uzoyenza konke okwenziwa ngoba kufanele ugcine okhozini. Mase ngibuka ngoba yonke indawo engiyihambile akukho engihlele ngathi nje hey, afezeka amaphupha Ngiyalapha, ami. Konke ukuthi uyasibona isimo sinjani, awubhekane nesimo, ngivane ngibhukule ngithi hayi, sekungangami ke manje. So ngahamba ngawo khona, ngafika ngasifunda khona, ngaphola umanko samsebenza, esehlala phinda hlala, kusaqhubeka njalo, fika thola indlu, kuthiwa ayi, le ngeke, nansi engathi uyogcina kuyeyakho, siphume futhi. Kusho ukuthi ngase ngenza ne-midwifery ke futhi, ngafika ngaqeda ngawunesi nakhona, khona lokuvelela ngonxa yokuhlakanipha, khona lokuthi njalo ungabi sesixukwini njalo, futhi nokuthanda abantu, kucabange lapha kubhize King Edward, babeze bangithethisa batoda lengane yayi wena. Ngihleli nomuntu ebhentshini, ngiyambuza ukuthi manje njengoba iy'cathulo bekukhumulile nje, igazi ibhluwe lomile, Oh, igazi bakithi. Asenabhande, asekuthwele iwashing ekhanda. Kuthiwa, Okusho ukuthi wenza lo "Hayi bo." msebenzi wenza ngothando. Kungifica Kuwena kusiwona nje phakathi kuthiwa umsebenzi. hey wena, usonhlalahle yini wena? Hayi, bengoba benenhliziyo ezimbi, babona ukuthi iq yinde. Mina ngifuna ukubuza ukuthi unayo imali yokugoduka, yeyizwa lonto. So kusho ukuthi ngafika, hayi, kwakuhle, ngisebenza nabantu aba ayi futhi abantu, nkosi yami, ofika usebenze nabo bayakwazi ukufukamela umuntu abe yilento ayifunayo. Benginenhlanhla yabo ukuthi yonke indawo la ngihamba khona kunabantu nje abayimisela ukungifukamela, bangisuse kulento engifuna ukuya kuyona, bayongibeka kuyona ukuthi ngisheshe ngifike. Ah, Mina nakhona-ke. mina ngifunda okuthile DK la uhambeni lakho, ukuthi kwesinye isikhathi imuva lethu ngempela ngempela, ngoba usuke usazwe nesimo osuka kusona, so isona esikwenza ukuthi ube yilomuntu lo owuyena, lokho kukhathalela abantu, ngoba uyakwazi nawe bekukhathalela. Ngiyacabanga uyazi ukuthi uqinisile, ngoba ngiyazi ukuthi uma la ekhona njalo kufanele athole umuntu unext door, uzothi mayefi afika sicela ukushiya khona njalo. Yonke indawo la sifika khona afika acela ukushiya ukuze akwazi ukuyoqhuqhubuza. Masiphuma esikoleni sifikela amakhelwane. Thina sasingafiki nje siphuma esikoleni sifice ekhaya elifudumele, sasifike sikhumule uniform, sigijime sohlala amakhelwane, siyobuya ngoba sesilanda yena. So manje kusho ukuthi ngiyakwazi mina ukuphila nabantu abahlukahlukene sinodadewethu. Nokulekelela abantu, ngoba nawe ulekelelwe kakhulu Hayibo, ekukhuleni kwakho. Lento yokwazi umuntu ukuthi namhlanje ngilele ka-Aunt Caroline owu-social worker, uma sesihlala indawo ngilele kwatheni Miya umngani wami, ema behambile bozingela, sibuye sisosa into, abusenze yonke into. Ngelinye ilanga sengihleli la kagogo phezulu, sami sodayisa utamatisi. So nje impilo mina noma ngayibhekisa ngaphi, ngiyazi ngokwesandla. Wow, uyazi usuphendula ke umbuzo wami. Ngicabanga ukuthi ukomunye wabasakazi, uma ngawena futhi wedwa, ngizothi ngomunye wabo okwazi ukuthi axhumeke kunoma imuphi umuntu regardless of age, gender, color, ntontoni, but ukwazi ukuthi ufike ufithe umuntu, angakuthatha akubeke kodado, uzofika ukukhuluma ilanguage yabo, akususe kodado akubeke kubasebenzi basezindlini, uzofika ukukhulume nabo, ukhulume ulimi labo, akususe lapho, athi awuye kubantu be hip hop, ake ngikulahle ngikise le, uzofika ungene ekhaya. Badideke ke abantu. Mhlambe yiyo lento yenza ukuthi unyaka nonyaka ngisebenza nginenselelo kufanele ngiyenze eyifikelayo ukuthi isimo sinje njengamanje. Angithiwa kona uthola umuntu osebenza naye oza kwenu nabaphathi aba abanza aba abana abanjengawe, uvana ungena uthi khaxa, uthi hayi, ziyakhala, ikhale nje one way, uphela unyaka, hawu, qala olandelayo, kube omusha. nezinye inselelo, qala omunye unyaka. Kodwa uNkulunkulu wathi mina uzongena okhozini la kufana nomndeni, awubanga nomndeni kahle ube. Ufika nini, Lady D, la ukhosini? Ngifike Ngamuphi unyaka? ngo-94. Oh, so nje kuqala inkululeko, izwe liyakhululeka, wena nawe uzokhululeka. Sengeke ngisho Imanxa namanje uzothola inkululeko. Sengeke ngisho ukuthi impela impela kusho ukuthi nje kuba ngashe mhlawumbe angiqalanga onesing, ngabe ngangena nabo Wilson Binkosi, mhlawumbe ngake ngangena nabo Bob, yabo leyo gang, ngasala ngisaye ngala. So ufika Kwasho ukuthi kanjani wayesafuna okhozini? ukungiqeqesha. Ulethwa yini, uapplyile, uheadhuntiwe, kwenzekeni? Isikhathi esiningi kuba yiloko okugcina okushoyo. Ngisuka lana sengiba ngaba umbelethisi khona nje kumnye umama desanda kusho, khona ingane engitshela ukuthi mina kithi uthi uma waba nenhlanhla sobabili wabelethiswa wena King Edward. Ngithi sekumnandi kanjani ubona ingane isho njalo, uma uthi waqondana nawe kokuqala, kwesibili wayengevefisi kanti uzobelethiswa wena. Oh, bakithi. Hayi bona, ihlalaphi yabo leyo nto. Kusho ukuthi kwase ngiya i-family planning, ngoba manje sengise King George. Babona lamava, angi-applyile, ngihambile ngofundela i-community health ngoba ngibona ukuthi inginika lento yokuhlala nabantu. Kwangena ucingo njalo lathi woze family planning, hamba ye-family planning e-Commercial City. Kwathiwa hhayi, uthanda abantu abasha, woze e-youth center uyoyirana wena. Ngathi ngisathi ngirana i-youth center eWentworth, eWentworth kwathiwa hhayi, hamba uye e-head office yoba uSister Mildred. Ngathi ngisese uSister Mildred, kwathiwa hamba uyokhozini uyokhuluma nabantu i-family planning. Ngathi ngisathi ngiyi-family planning, kwathiwa hayi bo, khozini kuthiwa nasi isikhala, uhambe uyongenela i-interview. Ngathi mina kanjalo. Uyambona uNkulunkulu. Kanjalo ke nje. Uyambona uNkulunkulu ehlelela umuntu impilo yakhe. Namanje usangifaka uyangikhipha, namanje ukuthi ngithi mina ngihlakaniphile, nginani izwi ngiyalithola, ube mnandi, ngidle ngisuthe, kodwa mase kufanele ngidala ama-plan, ngiye ngithi uqhela, ngithi thatha ke, thatha indawo, ayithathe ngempela. Nabantu abangiphethe ngiyababuka nje, abanye abaphathi bami abazi bona ukuthi ukuba la bekhona enye iplan yabo ilo mama, abazi futhi. Ngeke ngibone senza umphathi ukuthi hey, yokubheka ipaquza. Ukube uNkulunkulu umbeke la futhi ngenxa yabo, ukuthi wena ngiyakubona nenhliziyo enhle, kodwa kukhona nabantu, kunothembeka lapha yana okufanele uyomsiza, kuno lady lapho kufanele abaphathi nje abaningi bayipha bazi qhubeka bona, kodwa bayiphathi yohlelo oluthile uNkulunkulu afuna ukuthi balifeze. Kuyiqiniso lokho, engephikiswa. Nje. Ngibingelele mama uCele, ngibingelele, ngibingelele mamkhoza mawethu esimhluphayo. Asikholekithe mengeno khozini kujabula ujule. Aw ngiyafisa ukwazi ukuthi uyithatha pho mamkhoza lenhliziyo engakanayo nothando asinikeza lona sabalaleli. Ayibo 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 wazwa nothando mamkhoza avunothando. Hawu hayi abantu bebhala into engekho hayi kabi asho mamkhoza hayi fanele ubhale kanjena namhlanje ngoba uhayi kabi akusiyo udeda silinga we mamkhoza siyakuthanda sikuthanda kakhulu ndlovukazi yethu uzamafuze khuzwayo le mzumbe. Sisithembeka #indumiso sisi ngihlezi nawe nje ngikulalele sengilinde ukuzwa yena umama Khoza umama amajukujuku umama uLady D. Ngicela ukuphathisa nanku umbuzo ungibuzele kuyena ukuthi esafunda isikole emabangeni aphansi wayengabaleki yini lapho sekuthiwa kuyiwe enkonzweni ngoba phela ezinye iy'kole kwakuye kube nenkonzo ngolwesine kwakuthiwa i-LCM. Njengoba thina sisebancane sasibaleka uma ngolwesine nje sithatha iy'ncwadi zethu siyibeke emawindini ukuthi make kwashaya u-12 nje ijubane sibona nje ngathi uthisha sibangela isicefe uma isitshela ngebhayibheli vele sibaleke. Yena wayengabaleki yini uma ngabe sekuyisikhathi senkonzo wayenze njani yena? Okay. Ukhule kanjani emabangeni aphansi? Khona ukusakaza lokhu into ayithanda isemncane. Angibingelele Mazondo, angibingelele Mazondo. Ngicela ukubuza mina ukuthi umama Lady D nje mangabe ehlalele kwakhe mhlambe kwenzeke nje eziphambanele nobaba ekhaya yini yena akaziduduze ngayo ukuthi hayi cha mangenze njena ngobe ngimhloniphile kakhulu ngoba ubukeke umama nje ofundisayo futhi okwaziyo ukuthi ekhaya lakhe ngathi kuba nokuthula njalo-ke ngoba usathane akaphuthi ukufika ukuthi yena wenza kanjani ukuthi isimo sisheshe sidlule kube sijwayelekile kube isihle. Angibonge uMapholo kwindlelanto e-Great Town. Over to you madam. Ngiyabonga. Ungaqala noma ingamuphi omthandayo. Ngiyabonga kakhulu balibukhoze FM ngiyabonga ngene kuqala nje uqinisile impela lapha kujabula ujule kufana nekhaya. Yazi mase ekhaya ufica umuntu ethi hey le ndisho uyibekelani lapho. Susa ibhodo lihlali lapho nathi sisho njalo susa susa udeda ungeni lapho. Hayi hamba hamba hayi kabi isekhaya nje indlela esenza ngayo nje isekhaya. Bese kuba yilobuza ngeSCM. Mina ngingathini angikwazanga futhi uba nenkonzo nje yodwa. Kusho kusho lolu hlobo lomuntu engiyiyona. Ngiyazi ukuthi ekhaya kwakuyi UCC, ngiyazi ukuthi ngashadiswa umfundisi uDludla eUCC, uma ngiyazi ukuthi wathi kade sehlukene nobaba wabuyela kube Luthela. Kodwa kuzange kungichume ukusonta endaweni eyodwa. Ngahamba ngashadela eAfrika. Ekakhoze eAfrika uma nakhona impela ewugqobhoza insimbi. Ah kwase ngithi bakho sengila ukhozini. Nginasesikoleni, esikoleni angazi lento yokuba umsakazi uqeda isizwe. Babetha back SCM thina siyiswe ku school jazz sasohlange ngoba kuze umafukuzela. Kodwa futhi ngiyathi ekhaya ngikhuliswe kanjani isimo sekhaya singivumelanga ukuthi ngifunde iclass lokuqiniswa ngizolifunda apha sehla senyuka. Ngenza sure ukuthi ohlange ngifunde iclass lokuqiniswa kumfundisi uShandu lapha ya emission uyeze ezosifundisela ohlange saqiniswa kawuba ngangijabulisa ukuthi sengiyakwazi ukuzidla isidlo la ngihamba khona. Kodwa nje ukuthi mabeya ku Christian movement mina ngikwi jazz. Kodwa futhi ngiyakukhumbula ngelinye ilanga uthi hey mina bakithi angidle ngamavesi. Eke impela kusho ukuthi ngisho indlela engiyibuka ngayo inkonzo mina ngiyibuka ngale ndlela engibuka ngayo zonke izinto. Khuluma nami ngikuzwe bese ngisho lokho okushilo ngikutolike kodwa ungalindeli ukuthi ngifuna uzokushintsha incwadi ethile cha. Futhi angifuni mase ngivulela incwadi ethile bese engathi ngafike ngiyifunde ngendlela yami mase seyingiphilisa. Yonke into ngibuyisela ku practical. Angazi noma uyangizwa. Ngafika okhozini ngathi kubabukhoza hayi sengifuna ukosonta la wathi unotsha uma isaphila. Mlinde zaza shona. Ngenhlanhla ngathi vele akuvumi. Akulungi kusho ukuthi ngizoba ngizofunda ngoba kuya ngokuthi ngalo langa ungitshela ukuthini. Ngazi ngabatshela abalaleli kakhulukazi ke laba babethi hayibo phela awuzositakisa phela nathi lana eAfrika sibone sikubona usugqoka isigqoko sengwe. Ngazi bavuma abalaleli mzwana ngithi ngenzeleni umdada wejazi. Ozoba neweseli ube neAfrika ngangiyimisela ukugqoka impela. Ngangiyimisela ukuba bawuthunga ngangizogqoka. Naw kunomlalelo obuza ukuthi mangabe ningekho ngizobeka kanjani bazomangala abalesi endaweni right sifana nabo bonke abantu kakhulukazi ngoba kusho ukuthi nje ukhanda lami lidonseka kakhulu abantu abanekhanda eliqinile bakhoze nekhanda elitshe bese banothando oluyinofonofo ukuphethe konke abese angazi ukuhlanganise konke kodwa nami umuntu onjengami ongathula okhuluma waya waya kulula ukugaxela nozazi ukuthi ufuna ufunani ngasiphi isikhathi. Nokuthi masihle nje ukhuluma hey hey, yabo, khuluma nje into nje. Uyi-wireless. Kulula ukugaxela, kodwa kulula into eyenza ukuthi singakwazi ukuthi sihlale isikhathi eside. Mhlawumbe khona lo lokho lo izolungiswa yimina kuqala ngasonke isikhathi, ngoba yena uzowenza ngezenzo, uzobona ngento eyiphawu ngiphathelwe lokhu namhlanje, kusho ukuthi kusuka ekuseni ilento yasekuseni. Yabona, bese kodwa ngihluleka Esezocubuza amagabadi. Bese ngihluleka ukuthula makuthula endlini, ngiba uncomfortable makuthula kakhulu. Ngaphinde uNkulunkulu wanginika ingane zabafana ezithulayo. Intombazane yayizo mhlawumbe izoke yayizoke isihlanganisa. Abafana bayithulela, hamba ongena wakhe ikamero, woze uyisolvele inkinga yakho. Wow, okay. UMashamas lapha yakombuzi uthi, "Mina ngibonga lento yobuntu nenhliziyo enhle." Uthi ke uvele uzelwe uvele uzelwe nayo uMamkhoza, uyaphila nabantu and siyambonga ngalokho. Ukubuza koni uthi yena, "Sawubona Mazondo, ngicela ukuthi ukungibuzele ukuthi wenza kanjani ukuthi angajiki, ahleze nguye ngemuva kombhobho. Ubani lona ayebukela kuye uma ngabe kwakuyisifiso sakhe ukuthi asakaze? So wenza kanjani ukuthi ufike uhlale into eyodwa?" Uyazi ukuthi kusho ukuthi ngiyinto eyodwa, ngoba uma ungibona Ngoba thina asikwazi ukuzwa mawudiniwe, asikwazi futhi ukuzwa mangabe ujabule kakhulu. Kanti bakhona Uyafana aba nje. abaye baclaim ungazi dade, bathi nimenzeni namhlanje, bangenzeni ngani, wavutha nje uma, hayibo, bakhona abantu abathanda ukusho njalo. Ngibabona nje, hey, bashaya eceleni, ngoba ngizoba yilento, angikwazi mangizovutha ngizovuthela abalaleli benzeni. So ungathi nimenzeni nangimuzwe evutha, ngihlale ngibabuka nje, ngithi hey, hey, hey. Kube Hey. bayazi. Ehe, yini sise stage, sise stage, kufana nokuthi nje kodwa makufanele uthi angiyodlala ka e-TV noma ay, noma SABC 1 noma 4, ngiyabona uthi angiyodlala into ethile, ngeke ngikwazi ngoba ngikwazi ukufake. Yikho ngingawazi ukubonakala ngidlala. Makuthiwa khala, ngahluleka kuma drama sokhozini. Ukhona ubuzile ukuthi uyakwazi kona ukukhala. Akuthiwa ukhala uyaganga wena. Akukhaleli. Awukhali, angithi angive ngikhaliswa ukubuka ngibuka nje TV, ngibona SABC 1 lapha nabo nento ezinto, ngikhale kwesinye isikhathi, kodwa hayi lokho, yabo, ngiyakwazi ukukhala kakhulu. Kodwa uma ngibheka nje, ngigqugquzela abantu basokhozini, usisiwini nje omunye wabo owayengigqugquzela kakhulu, abantu esisebenza nabo. Mina akangigqugquzela umuntu omdala kuphela, noyingane uyangigqugquzela, umsakazi nje ngisho omncane uyangigqugquzela, akubi ongaphambili kwami. So nje uma ukuthi ngibuka kubani, ngenze njani, bese ngihluleka, I can never. Noma ungathi mina ungene la ulingisela uThembeka, sifuna ukumhlekisa, ngeke ngikwazi. Wow. DK, siyohleza sikhononda, sikhala ngesikhathi, asiyoze saba enough, and ngiyathanda ukuthi kunencwadi ebhaliwe ngaye, kunencwadi ebhalwe noNtethelelo T Nxumalo ethi ke Dudu Khoza wabantu, iyasithi ke isiZulu novel. Kunenye futhi ebhalwe ngu VVO. Ngicela ungiphe isihloko sayo. Umabizo Sabele. Umabizo Imloyo. Sabele, Uyazi yes. umabizo Sabele kanjani? Sikhukhukazi simatshweletshwele. Uyazi indaba ziningi, ikhukhu ile yamatshweletshwele ami yonke indawo, kanti futhi muthi ngumabiza Swabele. Thembeka, yabo nje ngolesithathu ngobe ngiyi-showstopper kwi-fashion. Oh wow. Showstopper. So yonke indawo bayakubiza ekapaledi usabele. Paledi, ngizobe ngigqoke stage ngani, ngoba uma engibiza umuntu ngiyasabela. Into engiyifunde kuwena DK, ekukwazini kwami konke kusukela ngo2011, ngicabanga ukuthi ngangayisho lento kuwena. One thing ongifundise yona ukuthi noma ungaba mkhulu kanjani, kodwa usoze waba mkhulu okunale brand ekwenze wayilo muntu oyena. Akhulu. Ngikusho ngani lokho? ULady D Mlayelo Khozi FM Ey. akanawo umcimbi that is too small for her to attend, akanaye umuntu omncane kakhulu ukuthi anga anga angam attenda abe naye. ULady D uattenda izinto abanye abazibukela phansi, but yena uzumfice lapho. ULady D bakuthiwa nanku umhlangano, uzumfice ehleli lapho, and uzozitshena ukuthi ngendlela busy ngayo ngeke akwazi ukwenza isikhathi, kodwa ungifundisile ukuthi you can never be bigger than the brand that made you. Siyabonga. Themba, Siyabonga, ushaye DK. khona. Ngiyabonga abaleli, ngiyanithanda kakhulu. Themba, ngiyabonga. Siyakubonga, ngiyakubonga nje ukusifundisa lokho. Ngiyazi ukuthi awufundisanga mina, sifundisile sibaningi. Thembeka. Yeah. Ungathi babaleli, ungathi baleli, ngibone ngikhala, ngithi imfihlo. Inhlobo angizange nje ngibona ngisho lincane inyembezi, but thank you DK, siyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Qhubeke futhi ufundise nabanye abezayo, ngoba baseza nazi intokazi ziyawina kwiwina emahlangu, isifundo lesabazolindela ukusifunda kuwena. Ngibathanda. Siyabonga Thembeka, ngiyanithanda balaleli. Ngibongele kubalaleli bakho. Ngibonga Mashilazi, be-high amajukujuku. abafika, abalaleli abadala, abancane. Ngibonga amashilazi sehla senyuka, jabu nkosi yami jikelele, egameni lokuthi si hey, ngibonga amajukujuku, hayi bo, mahostela sosinyama lapha nako mayimayi. Hey, ngibonga omama bemkhuleko, ngibonga abasakazi bokhozi. Hey, hayi, ngiyabonga. Siyakuthanda, Lady D. Ngiyabonga. Wabantu. Sibonge, umntani wegama limfanele. Ngiyazi ukuthi uyakuthanda kakhulu noMangcobo. Hayi, ngiyabonga. Akakhohlwa ukukutshela ukuthi Lady D, Lady D. Futhi ngimthandela ukuthi uyazi ukuthi ngisho ngimdala kunaye, makufanele athethe, athethe. Cha, mina ngizwe Engimsaba DK. umuntu osaba ungithethise, yena Wena, engimsabayo. you are the queen that you think you are. Ah, thank you.